thola khona kumuntu wesimame. Yebo. Kuze kube kanje. Okay. Bengisasebenza emakhumbini lapha. Yebo. Wangicela wathi ngicela ngize lapha kakhe. Wangifika wanginika ngoba ngasekho nje la. Wafike? Wanginika kona lokhu ngize ngithola lokhu ilumbu. Oh, uyena wakubiza? Yebo. Ukuthi uzoshaya? Yebo. Benivele nishana ngaphambili? Cha, hayi wangicela nje ngoba ubona ngisebenza. Wakucela wathini? Wathi ngicela uze la endlini. Yebo. Angase ngaya ke nami. Emini. Uqala ngaphi ukuze ukuthi mhlawumbe uthi hayi nakho ukudla? South Africa siyabingelela ngenza kwethu kuphi nakuphi lapha enikhona nibele umuntu uzomkhonaza sinimbela singapha eMaritzburg kamacebisa la sikhona sibiziwe ke ngapha sizobona umfethu onenkinga yesisende lesifo sasiphethe untando abantu bayagula ke la ngaphandle South Africa njengoba sizokusisho nje kancane sibaveza ngokuhlukana kwabo baningi sazobaveza abantu abadinga usizo umfethu ke sibiziwe sibizwa umfethu wasendaweni ngomakhelwane naye ophatheke kabi ngokubona umfethu egula wathi no ikhona insizwa ngala eMaritzburg enenkinga nasathi hayi mfethu mhla size eMaritzburg siyokwazi ukuthi siyibone sesifikile ke insizwa ke sawubona mfethu. Yebo brother. Kunjani bafo? Ngiyaphila. Ikhona mfethu mfethu banigama? Usile. Sihlaba. Akalithuli. Mfethu sibizelwe wena mfethu la kwenzakalani bafo? Isende la brother. Yebo. Ukhukhumele. Ngisakwazi nanokusebenza kanjani. Kuba buhlungu. Kuqale nini? Ekade kwangiqala. Nini mhlawumbe unyaka? Ku 2020 layo. Uyithatha phi lento mfethu? Ayithola komunye umuntu wesimame. Uphi umuntu omsakhona? Akasahlali la. Kodwa saphila. Ngiyacabanga ngoba akasahlali ngisho nala. Wagcine azi kodwa ukuthi uthatha ukufa kuyena? Akakazi lokho. Ukuze phela mhlawumbe mayetholakala ezokwazi ukuthi mhlawumbe asikhombise kumuntu ayethandana naye sibone ukuthi singalithola nosizo kulowo muntu. Angicathi usashona lo wakhe ayithandana naye. Shuthi wacupha umgoga wahamba. Yebo. Mana ke mfethu linjani lento ekuphethe kuba njani mfethu? Kuba nje ubuvukele kanje. Phakamisa baba. Hayi ungaqaqi uziphi ungaqaqi bangaze babona abantu. South Africa ngisho ngexolisa ningabona ihleli kanje liyanetha izulu ukuhlupheka kosizo kabi nama umbrella cameraman wamsaze nje wasitha nange evesta lapha esithi ama camera yikho nibona ngathi sihlele kanje sizama ukukhosela mana ke mntaka baba isende lonke le. Yebo. Lona impela leli. Kunjani mawuchama kubhlungu kuba njani? Hayi akube buhlungu. Okay, phakamisa ke jacket bese. Okay, bheka ngapha. Okay. Akubhlungu? Hayi akubhlungu. Liyakhukhumala nje. Liyakhukhumala. Umnomzana yena uyasebenza yona. Uyasebenza? Yebo. Akaphazamisekile? Hayi lutho akaphazamisekile. Okay, na ulungile hlala mfethu ungahlala. Okay. Usuke wazama mhlawumbe usize kubantu abelaphi noma nasezibhedlela? Bengakaze baba. Ngiyaqala nje. Uyasho bafo futhi sibezile ukuthi ubunamahloni lokhu uyayifihla namanje ubona iqhamuka imoto nje usuyabaleka ungena endlini yini mhlawumbe unamahloni usaba abantu? Ngenzeka. Uhlala nobani mfethu lapha ekhaya? Ahlala sibabili kuphela. Nobani? Nalo umunye wasekhaya uhamba nge-wheelchair. Manje akekho osebenzayo? Hayi akekho. Niphila ngani ntaba? Angokuphanda nje kuphela. Ukuphanda onjani bese? Sibe phanda mina yabo. Ukuthi ngikwazi ukuthi ngisho nesitolo sithole lokho silale ehleni. Washaya wasuya phela mfethu ufuneka kuwena semtholampilo mfethu yabo uyoza ukuthi bathini bona ibhedlela noma ke phela lokho kuyasazi ukuthi abalapha indaba abantu baye badinga imali sekandathanda lokho kodwa ke mase kunje at least uphume ngoba uma kuse kanje noma sekukhulu khona yabo kodwa kungaze kuqhubeke mfethu sizame usithole amabiba sizame ukuthi sithibe mfethu. Hayi nganjalo uthando.
kona kuyasabeka nokuya lapha emtholampilo. Yebo. No, uma sekunje mfethu amahloni ufuna ukubeka eceleni abantu ngeke mfethu yabo. Bagcina ukukhuluma nabantu udlula ngithi yabo. Kusasa babe sebekhuluma okunye yabo. Sebebona okunye futhi ungasekho wena because njengamanje silwa nempilo ukuthi uwazi impilo yakhe ibuyele esimeni uthole usizo mfethu. Hayi nami ngithanda lokho ukuthi engathola usizo. Ngiyafisa mfethu khona ke izinto zama ukuthi ilumbo yabo. Ngoba phela manje inkinga kuyashayisana la. Odokotela abalazi ilumbo. Odokotela bayahlinza nje bona basho bakhipha ngamafutha umuntu asinde futhi aphile ephambili. But okwesiZulu ngapha bathi ke ufuna ukuthola imbiza kodwa ke lokhu kaNtando kusikhombisile siyi-South Africa sama-African ukuthi iyakwazi ukuthi ihlinze lento umuntu asinde aphile. UNtando nangu uyaphila kunamhlanje even kwazelo besinaye bekungaphezulu ke lakhe isende kuleli lakho. Hayi ngalibona kahle komuntu khona la kwevideo bangikhombisa. Wena kulibone kwivideo ngizokukhombisa mina manje basiqeda la efonini ulibone ukuthi lalile ngakanani lakhe. Ngoba phela nayo likhona la kimi efonini ulibone lalile ngakanani lona. Ukuthi sheshe nawe sifuna ukuthi sheshe usukume futhi ukwazi ukuthola usizo. Kuncane lokho kwakunekwa sasikubona Ntando. Hayi ngizwa kahle ngathi ngalithola usizo. Lucele mfethu usizo kubantu beSouth Africa laba ngazi ukulekelela. Nami ngicela khona ukuthi lokho kube njengalo kwaNtando nami kuze kuphume lokho enginakho. Naye lo wesimami noma phela singeke simushe igama sizohlambalaza la. Uma ukuthi mhlambe uyakubona njengamanje ngoba uma ukuthi ke mhlambe ukufa kukuyena ukuze angaqhubeka kusaphaze ukufa ngoba ngisho baningi abantu abazoba nesisende kanje mangabe ukuthi ngempela ukugula kukuyena njoba usho ukuthi wakuthatha kuyena wena ngithi yebo ngakuthola kuyena. Awukhulume naye mfethu. Ngathola khona kumuntu wesimama. Yebo. Kuze kube kanje. Okay. Bengisasebenza emakhumbini lapha. Yebo. Wangicela wathi ngicela ngize lapha kakhe. Wangifika wanginika ngoba ngasekho nje la. Wafike? Wanginika kona lokhu ngize ngithola lokhu ilumbu. Oh, uyena wakubiza? Yebo. Ukuthi uzoshaya? Yebo. Benivele nishana ngaphambili? Cha, hayi wangicela nje ngoba ubona ngisebenza. Wakucela wathini? Wathi ngicela uze la endlini. Yebo. Angase ngaya ke nami. Emini. Uqala ngapi ukuze ukuthi mhlawumbe uthi hayi nakho ukudla? Wangicela nje. Wathini? Nayi. Chaza nje mfethu asichazele. Ngoba phela lapha ngangisasebenza kahle lapha wangicela sicela nje siye la endlini naye. Mesiya naye njoba kade ngisatohoza lapha. Ngaya khona ke endlini. Kanti kuvela indoda yakhe eyingasekho. Ngase ngathola lesifo. Wamthengelana? Wayefuna imali bephuza? Ubephuza. Oh, noba usebenza azu nemali? Yebo. Wamthengelana? Ngangimthengela uBiya neSminoff. Oh, Isaac kufanele endlini? Yebo. Oh, sehlela ngezansi? Wehlela ngezansi ke kuyena. Oh, kwavuka imizwa? Yebo. Wathi hayi ngena endlini? Ngangena endlini. Nangena endumisweni? Hayi, kwanjalo ba. Kanti ukushiya neqanda? Hayi. Enkulu kabi. Mingaki iminyaka usonje mfethu? Ayisemningi kakhulu. Mingaki bafu? Mhlambe kusukela ngo2020 kuze kube manje. Okay. Yikho ke njengoba ngithi basheshe kusukume mfethu ngoba uNtando bekule beyond u2020 wena kungcono ungala wena nganeno yabo. Yikho njengoba ngithi kwelakho lincane kunele kaNtando. So kuzofuneka njengamanje ngibele kuphana kuze manje iyamfethu eyibhedlela yabo. Musukusaba iyibhedlela. Noma ke sazi phela ukuthi nakhona kunama waiting list but ke list ngoba khona ibhedlela kokho mali uhulumeni. Nababa labendabuko mhlawumbe bazovela nezimbiza neziba namabibi mhlawumbe abangathi hayi nakho khona woza insizwa kithi uchathe ukwazi ukuthi usinde. Ngicela ukuthi nje kube noma ilo umuthi lo lapha. Ngazi ngoba imali umuntu akabe nayo. Yebo. Yeah, ngoba noKefa washo wathi ufuna ukungilungisa lento. Kwasho ukuthi kushoda yona imali okuyilungisa lento. Okay. No.
South Africa nangoku umfowethu ecela usizo niyambona njengoba ephakamile nje nakhe isisona isisende lesi. Ngicabanga ukuthi imbiza isangakwazi ukuthi imbiza ziyasebenza zingakwazi ukuthi mhlambe silekelele kanje nabo futhi abahlinzayo bangasilekelela futhi nakhe ibhedlela ngoba sibonile intando ehlinzwa. Umfowethu kungaze konakale kakhulu akwazi na ukuthi abuyele esimeni abe insizwa impilo yakhe ikwazi ukuqhubeka phambili. Angagcina sebe inhlekisa nakubantu nabo abantu bala eMaritzburg nasendaweni siyacela ukuthi mabona abantu njengomfowethu bangamphendula ihlaya akazenzanga nawe uyagula okungagula noma ubani nomunye siyacela ukuthi naye kumfowethu ukuthi nimsupport yabo especially njengoba esho ukuthi bahlala nomfowethu abakhubazekile umfowabo ngicabanga mhlawumbe nanokudla kunzima uthola ngisho ukudla kubantu siyacela kana kosomabhizinisi nakulabo bangakwazi mhlawumbe ukuthi babeke ukudla nesupport ukuze nikwazi niqhubeke nikwazi ukuthi nidle mfowethu. Hayi ngicela leso sifiso leso. Ngicela South Africa ukuthola lolu sizo lolu nabantu abangakwazi ukuthi bangisize kule nto engiphethe. Ngikhanda ucingo. Cha, hayi. Awuyazi number yakho? Angiyazi ngekhaya. Sizoyithola kanjani abangenzele ukuthi phela manje sishiye la ukuze abantu mabefuna ukusiza bo. Ibizo. 077 444 44994. Okay, iphinde futhi usheshe kahle ungangasheshisi iphinde. 077 44 94 090. Okay, bazothola abantu labo? Usihle. Uwena usihle? Yebo. Yebo, South Africa nali inamba kaSihle siyacela laba bangakwazi ukubalekelele bamsize bafonele nami ngizwe ngithi ikhehla lami ubabunjile la ngibona mhlawumbe uthi ngeke wathola mhlawumbe noma uyimpuphu lapha 10 kg ukwazi ukuthi upheke la mfethu nidle nomfweni neshebo. Yebo. No mfethu siyabonga. Ngiyabonga nje futhi ukuzethemba ukuthi sinike ithuba ukuthi nathi size sizoliveza udaba lakho. Sibonge nakumfowethu ubonga nangumfowethu ukucelile. Naye ngicela ukubonga kuyena. Ubhuti lo ubhuti Zondi. Ngiyena ongisizile kulento. Yebo. Ngicela ukubonga abantu baseThekwini. Okay. No, siyabonga nondaba, siyabonga mfethu, siyabonga. Sibabonga abantu abanjengani bafethu abakhathelayo abantu angiziyabonga sithi ke sisho umuntu ngabantu nokuba nomakhelwane ngempela okwazi ukuthi amkhathele omunye umakhelwane wakhe kuyakhombisa lokho ukuthi basakhona abantu abaphila eSouth Africa. No, siyabonga South Africa, siyabonga. Nisale kahle emakhaya.